Sizovula izwi lenkosi AmaHubo 95. Baba, izwi lakho liyaphila linamandla, ngiyacela Nkosi ukhulume ngalo. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu ngoba izwi lakho linamandla, lidabula umlilo, lidabula amanzi. Liphilile, libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanise umkantja namalunga, moya nomphefumulo, lahlulela imicabango nezizinda kukho kusithekile okungekho bala. Izwi lakho uyalithumela Nkosi njengokweHubo 107 verse 20 libaphilise, libakhulule emathuneni ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Ngiyakhuleka Nkosi kuba lwenze umsebenzi singazilanduleli ngosuku lokugcina. Sibonga ngabo bonke abantwana bakho abakhona, busisa lona loyo ofikile. Gcina umlondoloze, alengise inkomo efike idlutshane, isheshisi bisiyolala phansi etshise. Kwangathi singakubamba konke Nkosi esikunikeziwe, mase sibuyele emakhaya sihlale phansi setshise siliphilizwe. Singabe ngabalizwayo kuphela sizikhohlise. Siyabonga ngobufakazi obungaka esesibuzwile. Siyabonga ngazo zonke izinkulumo kusukela ekuseni eziphakamisa igama lakho. Ushilo ezweni lakho kuJohane 3 verse 14 wathi njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka yethu sehlane kanjalo simele ukuyiphakamisa indodana kaNkulunkulu. Siyakuphakamisa Nkosi Jesu kuba udumo luye kuBaba ekhaya ezulwini. Amen. AmaHubo 95 sifunda uverse 6. Mhlambe no7 ngisalise ngimfunda. Wozani masikhuleke, sikhothame, siguqe phambi kaJehova umenzi wethu. Ngokuba yena uNkulunkulu wethu, thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Besikhuluma ngobungcwele kuze kube ile nkonzo siphuma kuyona ntambama siqhubeka ngobungcwele. Siphawulile ukuthi izwi lenkosi lithi ibani ngcwele ngoba uJehova uNkulunkulu wethu ungcwele. Namanje kufanele siguqe sikhothame ngoba yena uNkulunkulu wethu. Angazi noma uyayibona into iyahlangana. Asiphili u6 no7. Wozani masikhuleke sikhothame siguqe phambi kaJehova umenzi wethu ngokuba yena uNkulunkulu wethu. Leseliqedile. Mayingena uNkulunkulu wakho, don't kneel down. Maye uNkulunkulu wakho uzoguqa kunjalo nje. Theni ngithe uthe ubaba uXaba isona ungaguqa. Angiyazi ke. Kodwa usuzwile. Uma uJehova uNkulunkulu wakho uzoguqa. Ngeke ucashe ngengane oyigonile. Ngeke ucashe ngokugulo nakho uthi awuguqi wena. Ngeke usitshele usumdala uguqi wena. Ngeke usitshele ugqoke kahle uswenkile uguqi wena. Ngike ngadabuka sihlezi la sidla. Ngibone enye indawo la ngaphakathi igcwele inhlabathi. Okungukuthi icathula sizisulanga masingena lapha ya. Ngathi hey ngoba siyenkonzweni nje soqala inkonzo siguqa uzoguqa phe kwenhlabathi yakhe. Angene naye. Yathi indaba oguqa sifundisa ukuba clean ke manje. Yabona ifundisa ukuba clean sulinyawo bese uyangena ngoba lazi izokoma khona icathulo sidedela inhlabathi la uzoguqa khona. Ungarobi qoshame yaguqa. Wozani sikhuleke, sikhothame, siguqe phambi kaJehova umenzi wethu. Asiguqele omunye umuntu. Ngiyengimangala abantu mabeyongena endlini zamadlozi. Phela nami ngeke ngalezindlu. Athi indlela enomnyango omfushane kuca sikandazi. Uyakhothama uma ungena khona. Awucele ukuthi ukhothame uphoqa umnyango ukuthi ukhothame. So ukhothama kuze kube nini singafuni ukukhothama uNkulunkulu na? Lezi insuku abakhumbulayo kunombono ke wafika okhuluma ngokuguqa. Lo mbono ubulethelwe mina ubuconfirm ubeseshila uNkulunkulu ukuthi enye yeinkonzo zamanje ufuna ngikhulume ngokuguqa vela letha lo mbono wokuguqa. Ngokuba yena unguNkulunkulu wethu,
thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Uma wena ungumuntu kaNkulunkulu udla edlelweni lakhe wazi ukuthi uma uvuka ekuseni ukudla okudlayo kuphiwe uyena uzoguqa. Uma wena udalwe uyena uyimvu yesandla sakhe uzoguqa. Awuzuguqa uma ungeyona. Ayikulungile. Bengichazizwe ningangithathi kabi. Liyahlupha iBhayibheli lethu lihunyushiwe. Uverse 6 uthi wozani masikhuleke sikhothame siguqe phambi kaJehova umenzi wethu. Kanti iNew King James Version ithi, "Oh come, let us worship and bow down." Worship uphumile lapha lithi woza sikhuleke, kanti lesingisi lithi woza simdumise bese siyakhuleka. Let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Bhayibheli ke lihunyushiwe ke liyayilahle ezinye izinto. So kusho ukuthi masidumisa uNkulunkulu sizomdumisa uNkulunkulu wethu bese sithi bow down and bese siyaguqa ngoba ungumenzi wethu. Leli hubo ke u95 verse 6 lisifundisa ukuthi kukhulekeka kahle udumiseka kahle uNkulunkulu uma uguqile. Kukhulekeka kahle uma uguqile. Ngenxa ukuthi yena umenzi wethu. Ukukhuleka uguqileke asikuhloleke manje sianalyze kusho inhlonipho number 1. Siyayazi nathi lo nto maZulu. Ngithi ngoba abantu mabengasafuna ukufundisa izingane zabo. Ingane uma ikunika into akufanele ikunike imithi impofu funeka ikhothame. Noma abayisaguqanga ikhombisa ukuthi injani ikunikeza into umuntu omdala noma ikhuluma nomuntu omdala. Kodwa sina sikwazi ukukhothamela uNkulunkulu. Ihlazo le. Sivela izinqake namhlanje. Wona umuntu uma ekwembula izinqa. Izwi lethu lizosambula izinqa. Asikhothami kuNkulunkulu kodwa siyafuna ukukhothanyelwa izingane zethu. Ihubo number 5 verse 7 likaDavid lithi, "Kepha mina ngiyakungena endlini yakho ngobuningi bomusa wakho, ngikhothame ngokuhlonipha, ngibhekene nendawo yakho engcwele." Mawungena endlini kaNkulunkulu ngenxa yokuthi unomusa ngobuningi bomusa wakhe, ngiyokhothama ngihloniphe, ngibhekene nendawo yakho engcwele. Khothama uhloniphe. Ngiceda ukukhuluma ngokuthi makungenwe endlini zabaphansi zabadala kuyakhothanywa. Ubani ongena la eminyango yakhothama? Angishongo ukuthi sengithi asokhothama nathi. Kodwa ngikhuluma izwi mina. Sengilishiya nawe enhlizweni yakho. Lithi asingene sikhothame. Hubo number 5 verse 7. "Kepha mina ngiyakungena endlini yakho ngobuningi bomusa wakho, ngikhothame ngokuhlonipha, ngibhekene nendawo yakho engcwele." Kulula nje ukuthi umuntu avele ehlenyuke endlini yenkonzo kushunyayela. Ayikho inhlonipho lapho. Kulula nje ukuthi umuntu ehlenyuka ashone etoilet ayochama. Kuyashunyayela. Lo muntu omphazamisayo umgudluzayo ufuna ukuphuma. Uyazi ukuthi mhlawumbe uSathane uzokwenza ushisa umchamo manje kanti ufuna ukuphazamiseka ngoba khona lelizwe angezulizwe. Liyobuzwa kubani igazi lalo muntu? Liyobuzwa kubani? Ake sifunde ukuzotha sihlale phansi nezingane zethu zingalandi isiqalekiso zincane zokuthi ziyaphazamisa enkonzweni. Ukuguqa kusho ukuzithoba. Ukuguqa kusho ukuzithoba. Hlukene ukuzithoba nenhlonipho. Ukuzithoba kunesethembiso. Ngiphinde, ukuguqa kusho ukuzithoba. Ukuzithoba kunesethembiso. Ake sibheke isithembiso sokuzithoba. So uma uguqa ngoba uhlonipha, uguqa ngoba uzithoba. Mawubheka izikronike zesibili chapter 7 izwe silithandayo lelo.
kodwa mangiqala kuverse 13 u14 wesimthanda kakhulu. Uthi uNkulunkulu mangivala izulu ukuba ngingabikho mvula, noma ngiyalezi isikhonyana ukuba sidlizwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bese bona verse 14 bazithoba. Ngikhuluma ngomvuzo wokuzithoba. Uma uNkulunkulu evala izulu ayalezi isikhonyana emasimini sidla ukudla, bese thina siyazithoba. Bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyokuzwa ezulwini ngithethelela isono sabo, ngiphilise izwe labo. Iyodwa into afunayo kuqala wenzani? Ukuzithoba. Ukuzithoba kungikwenzani? Ukuguqa. Zithobe uma ubizwa ngegama lakhe, bese uyakhuleka, ufuna ubuso bakhe, bese uyaphenduka ezonweni zakho, phenduka endleleni zakho zimbi. Uthi uNkulunkulu uzozwa noma bengafuni ukuze uzozwa. Akezwa njengoba sizithobi, akezwa njengoba sifuna ukuguqa, sithanda ukuthandaza simile, noma uthandaza uhlezi. Baye bangihlekise kabantu makuthiwa ke sithandaze, ahlale esihlalweni sakhe bese thoba ikhanda ethi iqiniso libele lithi awuguqile, kodwa ukhona unembeza wokuthoba. Yafisa khona ukuthoba kodwa unjani? Awuguqile. Angazi socasha ngani ngokungaguqi uma siphuma kule nkonzo. Bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyokuzwa ngisezulwini ngithethelela isono sabo, ngiphilise izwe labo. Isethembiso leso. Uzothethelela isono sakho, aphilise izwe lakho. Ngaphezu kwakho konke uthi manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Yiphi na okuguqwa kuyona? Siyaguqa thina la entabeni endlu kaJehova, kodwa siguqe ngokuthembeka. Kusho ukuthi yikho uNkulunkulu eyiphendula imikhuleko yethu. Usezoyiphendula kakhulu-ke manje, ngoba sesizoguqa kangcono kunale ndlela esiguqa ngayo. Ngamanye amagama-ke usungayiphathela nje. Angazi uma sebezokufanisa naleli abandla elithi imali yokhonza liphathe izitepu. Mhlawumbe nawe uzoyiphathela isitepu ozoguqa kuso, angazi. Kodwa ekugcineni kwakho konke angazi wena uzokhetha ukuthi wenze njani, ngoba uNkulunkulu ukuvuza ngokwenhliziyo. Uzobona ukuthi uphatha okokuguqa njengoba uphakeme, noma uphatha okokuguqa ngoba iminyaka isihambile sekubuhlungu ukuguqa, kodwa khona uzoguqa. Ngizama ukuthi ungabukeli omunye umuntu ephetha aguqa kukho bese nawe uyakuphatha kanti umusha wena. uNkulunkulu ubuka inhloso enhlizweni, into yenzayo uyenzelani. Ubuka inhloso bese kunika umvuzo. Akakunika umvuzo ngento engaphandle. Ufunde lapha kuJeremiah 17 uverse 1, ngicabanga ukuthi u10. Uthi ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinto, ngikunike njengokwemisebenzi yakho. Abesenani ligamane elinzima, nanjengokwezithelo zemisebenzi yakho. So ufika uyenza into, lento yenzile ibisikhiqiza izithelo. Ufika uthola umvuzo ngento oyenzile, bese uthola umvuzo njengesithelo sakho. Ngilinganiseke ngomuntu oduna imoto. Uma ngikhuluma ngaleli lizwi ngibona umfanekiso omuhle. Nanga umuntu uyadriver, siqhamuka isigebengu simduna imoto bese siyamdubula, uyafa. Uzothola umvuzo wokubulala, ubulele. Mhlambe lo baba lo mbulalayo unengane encane neminyaka 5. uNkulunkulu ayidala ukuthi izoba udokotela, isiza abantu, ayisakwazi ukufunda, isiyiphara. Ubani ozothola isijezo salokho? Yilo wadubula. Uzofika jezisela ukubulala, abese jezisela izithelo zokubulala. Uthi uNkulunkulu ngihlola inhliziyo, ngivivinya izinso, ngikunikeze njengokwezithelo, njengokwemisebenzi yakho nanjengokwezithelo zakho. Yayibona ukuthi ujulile lento. So uzokwenza into embi manje, udina ubone yona, kanti isithelo sayo sisakulandela. Kuhleke ukwenza into enhle,
ngoba mawenza into enhle nanesithelo sentenhle sizokulandela. Into eke ngisho mangikhuluma ngokunikela ukuthi khona lento abangayiqonda abazalwane edala ukuthi babusiseke. Ubusiswa isithelo sokunikela kwakho noma uqalekiswa isithelo sokunikela kwakho. Angazi ukuthi indaba ngiyoxoxa le kodwa ngiyaya-ke kuyo ngoba useyimbulile uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngisuka la ngizosuka ngihambe ngiyobona umunye umzalwane athi uNkulunkulu uphatha envelope ethize lapha nemali engaka ngiyiphathe ngihamba ngizongena kuma-details oyizwayo uzoyinqamula ngoba jahe lapha ethelweni. Ngayithatha ngahamba nayo ngafika saxoxa nalo baba saqeda sengikhohlwe nanto kuthiwa ngophatha envelope yokweshumi eyinikela umzalwane othize. Sekuthi uma ngiqeda sengithi ngiyaphuma akhuluma uNkulunkulu athi kule envelope engithe iphathe amkhipha u-500 kuyona uyinikeze lo muntu. Hayi ngiphume ngenhlanhla uNkulunkulu amenza asala angangikhaphi semotweni. Fike emotweni ngivule le envelope wangangisaba ukuthi uma ngilandela uzocabanga ukuthi ngiyayisefa. Kukhona ulimi lwamaTshetshi ukusefa imali. Uyayigodla enye kuthiwa kanginike yonke. Ngifike ngiyikhiphe ngithathe isandla 500 ngibuye. Ngifike ngithi uNkulunkulu yibambe ngesandla kanje ngiqhawula baba athi mayiqhawula bese ngisibamba ngithi lento engikunika yona manje uthi uNkulunkulu ngikunikeze. Ngabona inyembezi ehle endodeni endala impunga zaqathana. Kusho ukuthi wayidinga le mali. Ngafulathela ngaphuma ngangena emotweni nje mangiphuma esangweni kwakhe wakhuluma uNkulunkulu wathi le mali izokuyiphindwe kaningi. Ngaphuma-ke ngahamba angifuni kuya lapha esiphethweni basazi abantu. Ngila ekuthenini lo mzalwane owanikela okweshumi wawuthola umvuzo ukuthi ukhiphe okweshumi. Izithelo zomnikela kwakhe kuloya baba kwehla inyembezi zokujabula akuzubusiswa mina kuyobusiswa loya muntu. Hayi mina ngingendawo mina lapho. Mina okwami ngilalelile kuphela. Ngakho-ke kuyabiza ukuthi wazi ukuthi unikelaphi ngoba usazothola iy'thelo zomnikelo wakho. Ma unikela kuma-altare a-wrong usazothola iy'thelo zemsebenzi ezokwenziwa amadimoni lawa anikela khona emadimonini. Bese uthi awubusiseki kanti unikela endaweni e-wrong. Ma unikela kumfundisi othwele isiqalekiso sokuthwala kwakhe asizi kuye. Siya kuloya muntu omnikeza imali ukuthi ahambe ayikwamhlaba yalingana noma eGhana eNigeria ayothwala. Qaphela ukuthi unikela kuphi ngoba usazothola umvuzo okunikela kwakho nezithelo zakhona. uNkulunkulu esimkhonzayo-ke lona. Nasike isithelo sokuyithoba. Bengisakhuluma ngomphumela la isithelo sikuvesi 15 uthi manje amehlo ami ayakuvuleka izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Ngani? Ngoba abantu bakhona bazithobile baguqa bakhuleka bafuna ubuso bami. Umphumela ngizoxolela isono sabo ngiphilisa izwe labo abese yadlula athi whenever these people are praying I will answer their prayer. Isithelo sokuthi waguqa ngelinye ilanga whenever ukhala uNkulunkulu ngisho ungasaguqili usemotweni yadrive vele uvuka umkhuleko uzowulalela ngoba uyakwazi ukuthi uhlala uguqa isimo esingakuvumeli ukuthi uguqa. Useteksini awukwazi ukuguqa ngoba ngisho ukuthi phela siguqa yonke indawo khona lo mkhuleko ohamba uvuka. Lo ongidalela inkinga komama lithi izwi lenkosi umoya wesifazane ekhuleka noma eprofetha enze njani ekhanda athwala. Umbuzo wami uthi-ke uma uthwala ngoba uzongena endlini yenkonzo uma uvuka umkhuleko uhambe endleleni ungathwele kwenzakalani? Uma uvuka umkhuleko usemona uyicophile ukuvula isihluthu sakho awuthwela ngithi hayi angazi bakhale bathi
sikhuluma ngoba singabesilisa siyacindezela thina ngoba angeke umphumela uthi uNkulunkulu umkhuleko wenziwa kuleyo ndawo ngiyayilalela athi kovuleka amehlo akhe kusho ukuthi noma bengayiboni engayinakile usezoyinaka athi ke manje sengiyikhethile ngayingcwelisa lendlu kuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi sonke. Sasinendlu encane la esasikhonza kuyo saqala kuyo ukukhonza khona amagama akhulunywa umama umeya esivakashele kwakusekhona umeya wesifazane ngicela ungamusha isibongo sakhe bazomaza abanye wafika la kwakhonzwa theseqediwe wafisa ukukhuluma walinikwa ithuba akuphelanga lento ayikhuluma kumina wavula lelizwi wathi ngiyahluleka ukuthula uNkulunkulu uthi angifunde lelizwi waqala walifunda la verse u13 no14 wayesethi nanti likhulunywa uNkulunkulu uverse 15 no16 manje amehlo ami ayakuvuleka izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo bazogcizelela wathi kule ndawo wathi manje sengiyikhethile ngayingcwelisa lendlu kuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi sonke ngayibamba leli gama uNkulunkulu ayinto ayikhuluma kulo meya uyayenza umkhuleko owenziwa la uyenzeka uyaphendula umkhuleko nje owenzeka la ukube phela wenzeki ngaba nikho labazalwane basekhaya lezwi nila ngoba uNkulunkulu njani uyaphendula kwaprofethwa kumeya ahlala lawo magama amadoda asendulo ayezithoba guqa khuleke sikhuluma ngoguqa Genesis 24 ncwadi yokuqala encwadini eBhayibhelini uverse 26 no48 la uAbraham indoda eyithumile iyofunela indodana yakhe umakoti uIsaka uthi kuverse 26 indoda yayisikhothama yakhuleka kuJehova ngakhothama ngakhuleka kuJehova ngabonga uJehova uNkulunkulu wenkosi yami uAbraham abe ngiholele endleleni elungileyo ukuba ngithathele indodana yayo indodakazi yomfowabo wenkosi yami ngisho uNkulunkulu umbonga ngento akwenzele yona guqa ukhothame amadoda asendulo ayikhothama kuNkulunkulu thina sihlulwa yini the umfundisi umkhize siyalimodernize ivangeli buyeke njengomuntu oyisidala uguqayo namakhosi ayeguqa phambi kaJehova mina ngisho amakhosi siyini thina noma singafuna ukuguqa nje amakhosi ayiguqa izikronike zesibili chapter 6 qala verse 12 kuya 14 noma uSolomon eyinkosi ehlakaniphe kuna wonke emhlabeni wathi uNkulunkulu emnika ukuhlakanipha akekho yohlakanipha njengaye emva kwakhe futhi akekho ake wahlakanipha njengaye uyilento okuthiwa yijini yabona nje uSolomon ngisho ungazibona uhlakaniphile wena namhlanje kodwa ngeke ufike kukaSolomon uNkulunkulu mayikhulumile into yenzeka ngeke asinike ukuhlakanipha uyofika kukaSolomon wozile u40 days ubona nje ukuthola yini ngoba uyobe kusho ukuthi uNkulunkulu uqamba amanga leyalephula izwi lakhe ngisho esefisa ukulephula ngeke alephule Solomon uhamba yedwa ngokuhlakanipha kubo bonke abantu abake baphila nabayophila emhlabeni Solomon ke waguqa uthi uverse 12 wema phambi kwe-altare likaJehova ebusweni balo lonke ibandla lakwa-Israyeli ezwa ke wema phambi kwebandla lakwa-Israyeli welula izandla zakhe verse 13 ngokuba uSolomon wayenzile ibhestulo ke indawo yokushumayela esontweni wayenzile ibhestulo lethusi ubude balo babuyizingalo eziwu5 sezingathi u5 meter ngolimo olusoluzo nobanzi balo bu5 meter ukuphakama kwalo kwakuyizingalo eziwu3 meter walimisa phakathi nedeke wema kulo
wayeseguqa ngamadolo phambi kwalo lonke ibandla lakwa-Israyeli, welula izandla zakhe ngasezulwini. Kuthi angiyenze lento ayenza ngoba funa sidemonstrate isibona. Waguqa phambi kwani kwebandla, wayeselula izandla zakhe ezulwini, wathi yona posture uNkulunkulu ayifunayo uma kuthiwa siyaguqa. Guqa uphakamisa izandla zakho ezibheke ezulwini. Inkosi uSolomoni ayibesabanga abantu inkosi ngoba engaguqeli abantu, ayiguqela abani? uNkulunkulu. Lithi-ke wema kulo leli bhestulu lakhe, wayeseguqa ngamadolo phambi kwalo lonke ibandla lakwa-Israyeli, welula izandla zakhe ngasezulwini. To verse 14 ethi, Jehova uNkulunkulu ka-Israyeli, akakho uNkulunkulu onjengawe ezulwini noma emhlabeni, ogcina isivumelwano nomusa nezinceku zakho ezihamba phambi kwakho ngayo yonke inhliziyo yazo. Wayemtusa emdumisa, akekho uNkulunkulu onjengawe. Thina siyamtshela sithi akekho onjengaye kodwa simile. Akekho njengayo sihlezi phansi. Nebandla lasendulo laguqa. Ibandla lasendulo. Ngifuna ungilalelele, uma ngikhuluma ngebandla lasendulo, angikhulumi ngebandla lokuqala. Khona umahluko phakathi kwebandla lokuqala nebandla lasendulo. Sikhuluma ngebandla lasendulo. Ibandla lasendulo, abantwana bakwa-Israyeli ababeyibandla, babeyisithunzi sebandla elalizoqhamuka noJesu. Ibandla laseJerusalema, ibandla lokuqala. Ibandla lasendulo, ibandla abantwana bakwa-Israyeli. Ngezethi sicacele lento siyizwe. Yithi-ke nebandla lasendulo laguqa, iziKronike zesibili chapter 7 uverse 1 kuya ku-4. uSolomoni eseqedile ukukhuleka, kwehla umlilo ezulwini. Awehli nje umlilo kithi ngoba sinjani? Asiguqa, sikhuleka, sikhothama. Solomoni eseqedile ukukhuleka, kwehla umlilo ezulwini, wadla umnikelo wokushiswa nemhlatshelo. Inkazimulo kaJehova yagcwala indlu. Ayigcwali nje inkazimulo ngoba sithobi. Verse 2, abapristi babengena kungena endlini kaJehova ngokuba inkazimulo kaJehova yagcwalisa indlu kaJehova. Lapho abantwana bakwa-Israyeli bebona ukwehla komlilo, sengikhuluma ibandla-ke manje, nenkazimulo kaJehova iphezu kwendlu, bakhothama phansi ngobuso phezu kwendawo egandayiwe ngamatshe, bakhuleka, babonga uJehova ngokuba muhle nangokuba umusa wakhe ume phakade. Lenzani ibandla? Lakhothama phansi ngobuso. Ngizongixolela nje, angazi kabangapha abasithe ePolpini. Ngikhiphe ibungu ngafuna siyibone le. Naka siyibone. Khothama ngobuso. Uwe phansi, khothame ngobuso. Isiphongo sishaya inhlabathi. Yangibona ngenze njani? Ibandla lelo likaNkulunkulu ngesikhathi Solomoni eguqile ethe, yashisa le ndawo. Ngiyibona kodwa. Zwile ukuthi ithola liguqephi ibandla. Ake ngiphinde uverse 3. Lapho abantwana bakwa-Israyeli bebona ukwehla komlilo nenkazimulo kaJehova phezu kwendlu, bakhothama phansi ngobuso phezu kwendawo egandayiwe ngamatshe. Ngamatshe. Thatha isiphongo sakho usibeke phezu kwetshe. Angazi uma usuvuka ususula. Uvuka ususula. Isiphongo sakho sibekwe phezu kwamatshe. Namadolo aguqe phezu kwamatshe. Lithi bakhuleka babonga uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umphakade. Mina ngifuna ukukutshela mntakababa ukuthi ngisho abantu sebekudwebela uvili, umke waguqa wakhuleka uthola isibili. Ngisho sebekuplanele bakufakela umeqo before uphume, guqa phansi ngamadolo ukhothame uNkulunkulu wakho, uphume weqe indaba yomuthi. Sebeme emawindini omakhelwane belindele ukukubona ushayeka phansi, kuvele kuvuka ingoma kanti usuweqa umuthi. Ngoba amandla wathole phi?
eguqeni. Isibindi usithole phi? Eguqeni. Kwamanje ngisakhuluma ngesibindi. Isibindi, ukuguqa kukunika isibindi. Yabona mangangena umuntu la umelene nokukholwa ezosidubula. Yokuqala kufanele siyenze ukuthi siguqe phansi ngamadolo sibize igama lika Jesu. Bese sithola isibindi. Usungasuka ifaka inhlamvu la. Ngihambe ngekhaya ezulwini ulindele. Sibona isandla siqhaqhazela lesiphambisile. Ngidubule phela. Avela sijika sifake kuye. Sule lo uNkulunkulu ke manje. Ngoba wenze njani wena? Uguqile. Yolonga imcaphune nje ubaba uMkhize ngoba khona le ncwadi asishiyela yona. Phinda umlaleli ubaba uMkhize. Noma ngasazi lokho wakusho kodwa ngicabanga wakusho lapha. Uthi ngelinye ilanga elidakiwe wamshaya umkakhe. Wathatha isinqumo ukuthi uzombulala, wathatha umbese insabule. Wasethi umkakhe ngilinde eqala ngikhuleke, waguqa wakhuleka. Umkhize wabona ukuthi ambambezela, wathethe ufaka umbese. Uthi akalazi lelizwe laqhamuka, lathi wenzani? Osuyanyamalala umbese, uthi akawazi washona pho ufuna phinda ngowubona. Unkosikazi walinda uthi uyagwazwa do, wakhule unkosikazi wabonga uNkulunkulu. Sefile ngelanga ngafa ngalo ufike ezulwini umbese wala emhlabeni. Uthi usasikhumbula lesi sikhali kathi uthi ubulala umkakho. Isibindi siyatholakala eguqeni. Ake sibheke indoda esezweni, bengisantshela ngendoda engekho ezweni. Ngomama hayi indoda, umama ongekho ezweni waguqa. Wathi ngilinde ngithandaze kuqala phambi ngibulala. Daniel 6 verse 10. Daniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe wangena endlini yakhe. Amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile. Ebhekise eJerusalema waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. Wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokhu enzile kuqala. Wakhuleka uDaniel ebonga uNkulunkulu wakhe. Wayezofakwa uDaniel emphandweni wengonyama. Ngenxa yokuthola isibindi eguqeni waphonswa emphandweni wengonyama. Ingonyama zibonanga inyama. Yazi zabonani ingonyama? Zabona idwala, zathi ingonyama silinde thina idwala. Umdali wethu idwala uJesu asimudli thina. Zahlala naye kwaze kwazi. Ngoba wenzeni? Uguqile kathathu ngosuku. Angazi kwena uguqa kangani. Uma ke uguqa kho, uma ke ukuthi uyakhuleka. Emva kokufundwa kwezwi. Emva kokufundwa kwezwi kufanele sikhothame siguqe simbonge uJehova uNkulunkulu ngoJesu Kristu. Ezinye izinto ke kufanele ungazi-implement ebandleni ngoba bazothi implement umthetho. Ngiyabuka ke manje ukuthi mayiphuma inkonzo la before sikhuleke angithi siguqile masiqala kodwa mase siphuma sikhuleke emva kwezwi ibandla lokuqala ibandla lakudala laguqa. Nehemiah chapter 8 verse 5 no 6. uEzra wayivula incwadi emehlweni abantu bonke ngokuba wayengaphezulu kwabantu, meaning standing above all. Wayengaphezulu kwabantu bonke. Nalapho evula bonke abantu basukuma. uEzra wambonga uJehova uNkulunkulu omkhulu. Bonke abantu baphendula bathi amen, amen. Baphakamisa izandla zabo, bakhothama, bakhuleka kuJehova, ubuso babo bubheke phansi. Eseqedile ukuvula incwadi bathi abantu amen, amen. Baguqa, bambonga uNkulunkulu, bakhothama, bakhuleka. Yikho ngithi nathi kusho ukuthi asithembekile. Ngoma sekuphuma inkonzo asiguqa sikhothama. Sija ukukhothama amaqala, kusho ukuthi siyancenga. Sincengizwe. Mase silitholile asincenge. Sesenele. Bazalwane kusho ukuthi siyaguqa. Into engiyithandayo ke ngoNkulunkulu akekho ophoqile. Usangaqhubeka nje wena uyigonela ingane yakho ngoba ufuna ukuguqa.
Hhayi-ke futhi ungizwe mina ngivula umlomo ngithini? Hayi ngiqedile. uNkulunkulu obona inhliziyo yakho ngoba ngazi uma uthandazile wena wathi Nkosi angikwazi ukuguqa angazi. So ngeke ngi-accuse ngisho lutho. Kodwa nje ngazi ukuthi ukuguqa nokukhothama kusho inhlonipho nokumesaba uNkulunkulu. Thina-ke sobona njengomuntu ongamsabi uNkulunkulu. U-Ezra-ke wabonga uNkulunkulu omkhulu, bonke abantu baphendula bathi amen, amen, baphakamisa izandla zabo, bakhothama, bakhuleka kuJehova, ubuso babo bubheke phansi. Sengiyayibuka lento yokukhuleka bese ubheka phezulu uthi angisho ukuthi ku-wrong, kodwa ngiyayibuka le ndaba yokukhuleka ubheke phezulu, abantu bekhuleka bebheka phansi bathoba. Nenkosi uJesu kuqobo lwayo yakhuleka ibhekene nokufa yaguqa. Bazalwane, amavesi esiwaziyo lawo. Luka 22 verse 41 ya 43 lithi wamonyuka kuba abafundi bakhe kungathi ibanga lokuphonsa itshe, waguqa phansi wakhuleka wathi, Baba, uma uthanda susa lesitsha kimi, nokho makungenziwe intando yami kodwa yakho. Verse 43 kwabonakala kuyingelosi vele ezulwini imqinisa. Mhle kusho ukuthi mhlawumbe asiqiniswa nje ngoba siguqa, sihlonipha, sithola. uJesu esezokufa waguqa wathi, Baba. uNkulunkulu wahluleka ukuyibamba ebona le ndodana yakhe isithobile wathumela ingelosi yayo umqinisa. Ngikhuluma mina ngokuguqa. Ngisho uJesu uqobo lwakhe waguqa. Ukuguqa ukhuleke kukunika amandla, sengiyadlula kwisibindi, kukunika amandla. Amandla ngisho kuqhamuka umuntu ephethe inkembe ezonqamula ikhanda lakho, guqa ukhuleke. Alinqamula ukhuleka, ngeke uzwe buhlungu, ngeke uzwe lutho. Uyophuma uhambe ekhaya ezulwini ngoba wena uguqile, watholani amandla. Mawufunda izenzo chapter 7, uStefane eqeda ukushumayela bamgugudela amazinyo. Wathi ngibona izulu livulekile, indodana kaNkulunkulu imile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Baguguda amazinyo, bamkhiphela ngaphandle ukuthi bamkhande ngamatshe. Kuthi uverse 59, Stefane bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Umoya kaStefane awuzange wamukelwe ngezathu ezimbili. Bengihlale ngithi ngezathu esisodwa, sezimbili-ke manje. uNkulunkulu uyalimbola phela izwi lakhe kuthina sonke. Bengihlale ngithi awumukelwanga ngoba wayengakabakhulekeli ukuthi Inkosi ungababaleli lesisono. Wayengakabaceleli uxolo. Namhlanje sengiyazi izathu sesibili ngoba wayengaguqili. Uthi uStefane, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami, awuzange wamukela. Kodwa uverse 60 lithi wayeseguqa phansi, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesisono eseshilo lokho walala ubuthongo. Awu madoda, kunezinto ezingenzeki ngoba sifuna ukuguqa. Azenzeki izinto, ngeke ungene ezulwini selivulekile ngoba uguqanga. Uyaze kukhona indaba inokuguqa. Usumkhulekela umuntu okuhlukumezile uthi Inkosi ungambaleli lesisono. Ikhona-ke imfihlakalo esekukhulekeni uguqile. Niyayibona kodwa imfihlakalo esekukhulekeni uguqile, kodwa sikakayibonisisi kahle. Sengiyayibuka le ndaba abantu abathi ngiyakhuleka, umkhuleko wami awuphenduli. Athi umuntu ngiyakhuleka ngiphathe ubuthongo. Angazi-ke umuntu ophathe ubuthongo eseze waguqa-ke, hayi loyo kusho ukuthi useyisihogo esihambayo, walking hell. Sibona uPetro la evusa umuntu kwabafile ngoba wakhuleka eguqile. Zenzo chapter 9 verse 40, uThabitha uvusa kwabafileyo. uThabitha kwakungumfundikazi, wayishumayela ivangeli, enakekela abampofu. Uthi uverse 40, okay, ngiqale ngixoxe ngingakafiki uverse 40.
Thesefile uThabitha bahlangana abafelokazi bekhala bemkhalela base bekhumbula abantu hayi uPetru useJobe uyashumayela sambe simbizeni uPetru abuyezela babuye uPetru bamxoxela Petru sishonele umuntu la owusizo kabi thuku verse 4 uPetru wabakhipha bonke endlini la kwakukhona isidumbu waguqa ngamadolo wakhuleka asitshelwa kumkhuleko uthini sizwa nje kuthiwa wayesephendukele esidunjini wathi Thabitha vuka wayesevula amehlo uThabitha wabona uPetru wayeselulama eyimfihlakalo esiguqeni waguqa wakhuleka simazi wathi eduze kwesidumbu maseqedile ukukhuleka wayesesibiza ngegama Thabitha vuka wayesevula amehlo uThabitha bazalwane ake siyeke ukuphakama sizithobe siguqe phambi kaNkulunkulu sengene ebandleni lokuqala ke manje ngisakhuluma ngelidala nokuthinta oThabitha ke bangapha ibandla lokuqala laguqa nalo laliguqa uma likhuleka ibandla lokuqala Zenzo chapter 20 uverse 36 ya 38 lapho uPaul wayivalelisa kwabase-Efesu Milethu ke ihaba ngolimi lwanamhlanje lesingisi itheku ihaba la kuma khona imkhumbi wayesezogibela ahambe uPaul esevalelisa lithi verse 36 eseshilo lokho waguqa phansi kanye nabo bonke wakhuleka angazi-ke la ningizwa kahle mhlambe noma ngithe ebhishi kuzwakala kahle ihaba phela kusebhishi wayekhuleka ebhishi mzalwane wami ungahamba wena abantu bebhukuda behambaze begqoka amabikini begqoka ama-G-string uguqa wena ukukhuleka ebhishi noma uzodina ubanjwe izinkanuko bakhuleka ebhishi laba bazalwane verse 36 eseshilo lokho ukufunda-ke kulapha ngenhla koma verse 35 34 uthi wathini bona waguqa phansi kanye nabo bonke wakhuleka verse 37 bakhala kakhulu bonke bamgona uPaul ngentamo bamanga verse 38 belusizi kakhulu ngezwi alishilo lokuthi abasayikubona ubuso bakhe base bemphelezela baya emkhunjeni babemvalelisa eseshilo njengoba ngihamba nje ngeke nisangibona ngoba sengiye ekhaya ezulwini waguqa nabo bonke baguqa ebhishi namhlanje ke sekwahanjwa ngamabhanoyi mawuphelezela umfundisi wakhe ogibela ibhanoyi niyavalelisana yini ngoguqa msaba abantu kuyothiwa nje bakithi airport sesiguqile la sikhuleka yazi kunzima ukukholwa yabona kodwa uthi uJesu namahloni ngami phambi kwabantu ngiyabonga ngishongo ke mina kusho wena belusizi kakhulu ngezwi alishilo lokuthi abasayibona ubuso bakhe base bemphelezela baya emkhunjeni kade bonke sebeguqile sikhuluma ngebandla lokuqala kwizenzo 21 verse 5 uPaul wadlula lapho wayovalelisa eThire nakhona kwathi sesiqedile lezo zinsuku saphuma sahamba bonke basiphelezela kanye nawo umkabo nabantwana kwaze kwaba ngaphandle komuzi mhlambe khona uyaguqa nje phambi kwengane zakho namahloni laba bazalwane bamphelezela uPaul namakhosikazi nezingane baphuma ngaphandle komuzi umuzi ngidolobha ulimi abachaze ngalo la kusafanele nginalo eliBhayibheli uMshwa 2020 mhlamba kubeke ngenye indlela nakusizwa makukhulunywa ngomkhumbi kade sifundele babuqaba kuthiwa iskep kuthiwa-ke baphuma ngaphandle komuzi saguqa ngamadolo ogwini sakhuleka elazi idolobha langakini angithi mawuphuma ngalomgwaqo omkhulu suphuma edolobheni babehamba ngenyawo imoto zazingekho bese niyaguqa bese niyakhuleka phambi kwey'ngane ney'ngane ziyaguqa namakhosi wonke umuntu okhona uyaguqa bamvalelisa uPaul verse 6 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 7 Verse 6 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 8 Verse 7 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 9 Verse 8 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 10 Verse 8 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 11 Verse 11 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 12 Verse 12 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 13 Verse 13 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 14 Verse 14 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 15 Verse 15 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 16 Verse 16 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele emakhaya. 17 Verse 17 avalelisana sangena emkhunjini kepha bona babuyele
ngisho nezingelosi uqobo ziyakhothama ziwe ngobuso. Hey, angiyazi ke mina le ndaba. Nengilosi uqobo ziyakhothama ziwe ngobuso. Angiqalele iculo kancane. Ngifuna ukulungisa lento esekhaleni lami. Ngithi ke mina nengelosi ziyaguqa zikhothama. Mawufunda isambulo chapter 7 verse 11 lithi nezingelosi zonke ezazimi zihaqa isihlalo sobukhosi namalunga nezidalwa ezine zawa phansi ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi zakhuleka kuNkulunkulu. Sengidemonstrateileko ukuwa ngobuso ukuthinta isiphongo phansi. Ezulwini lempilo ke leyo. Masihlule ukuguqa emhlabeni sokuguqa kanjani ezulwini? Sihlule ukuguqa la emhlabeni ezulwini ke ngaphandle mawunelakho ke wena uzakhele lona. Ngegama lika Jesu onke amadolo azoguqa. Siyeza ke leso sikhathi lapho onke amadolo azoguqa ngenkani. Ngenkani ke manje. Ngenkani. Philip chapter 2 verse 9 kuya 11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Wamnika igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqa. Awabasezulwini, nawabasemhlabeni, nawabangaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane ke siyeza leso sikhathi. Mawuhlule ukuguqa manje kukuhle kumnandi yoguqa kanjani suphoqelekile. Koba buhlungu ngoba koguqa yonke into. Ngakho ke thina njengabantwana bakaNkulunkulu manje sibhizi siguqisa amadimoni ngegama lika Jesu. Kodwa thina sifuna ukuguqa. Isimanga ke lesi. Isifo siyaguqa ngegama lika Jesu. Ngethemba usephendulekile indodakazi bebengimkhulekela la. Ufikela ekseni wasibona siguqa sikhuleka. Wanamahloni ngoba akaguqi waguqa. Baphela ubuhlungu bedolo. Wacabanga ukuthi mangivuka kuzovukeka wavuka. Ngoba kunjani? Ngoba sibiza leli igama eliguqisanayo. Uguqile waphila. Onke amadolo azoguqa phezulu ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Phansi komhlaba ubani la besihogweni. Isimanga lesi. Koguqa amadimoni kuguqa abashaya esihogweni. Yabona manje nje kuthiwa bamthuka uNkulunkulu abasesihogweni. Ngoba bayasha bayahlupheka bayazi vele ukuthi mangingamthuki angizuphuma. Ngcono vele ngimthuke ngoba vele angizuphuma. Kodwa ngalelo langa uyoguqa. Aguqe bese baye negama kodwa balibiza elilodwa nje. Bathi uJesu Kristu uyinkosi. Bantu abaningi ke banenkinga. Ngalinika uNkulunkulu leli elithathe ezweni uJesu Kristu uyinkosi. Ngeke ngakhuluma ukuthi mhla ngibiza uNkulunkulu ngahamba ngayo yisisa kwelinye ibandla. Wathi uNkulunkulu ngithe yakhe ibandla lami ngisho ngizongena leli bandla. Umholi walelo bandla wayethi yena uKristu uyinkosi noma athi uJesu uyinkosi. Mina wathi uNkulunkulu uthana uJesu Kristu uyinkosi. Ngisho izwi. Yikho ke mangithi uJesu Kristu uyinkosi. Ziyaguqa izifo. Kuguqa yonke into. Nedimoni elikumuntu liyaphuma imfihlakalo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Yikho ke la entabeni indlu kaJehova ngithi mina asisulingisa abathi uKristu uyinkosi bese kuthi uyabusa. Hayi asisho iqubulo.
Mangithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa imoya namadimoni nawe thana uJesu Kristu inkosi ngoba njengoba ngiguqisa mina ngithi uJesu Kristu inkosi ngisho nisaphi kuwe nawe yisho besiyabaleka ingazoshonana manje mangithi uJesu Kristu inkosi wena uthi uyabusa hayike bazobusa kuwe bonke nalabo abayemoya so masithi uJesu Kristu inkosi entabeni yendlu kaJehova nawe thana uJesu Kristu inkosi sikhuluma izwi mawuya kumahubo sengikhotha ukuthi amahubo bani bithaza abe u2 lapho kuthiwa ngoba uJesu angafika emhlabeni kuthiwa uJehova uyinkosi bese umhlaba uhlala uqinile ungazamazana so lento kaJesu Kristu uyinkosi ayiqali manje before uJesu afike kwakuthiwa uJehova uyinkosi noDavide unqoba uGoliath wathi ngegama lika Jehova uNkulunkulu impi yakho yeyisile ngizokuqamula ikhanda namhlanje ukudla kwenyoni thina ke sesithi ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi madimoni sukani kusibanibana vela kubaleka ndiza mhlawumbe usuyaphenduleka ke ngalo Roma 10 verse 9 Tshumayelo yami siyaphela sengicacisa lezi zinto nje bese ngiyabhoqa Roma 10 verse 9 abanye abam-understand understand ama understand indaba yani yeselelesi iselelesi zazi uthuzi bethelwe noJesu sithe esinye uma uNkulunkulu uma uKristu yehla usehlise nathi bese sithe esinye angisazi singakuphi nakuphi kodwa nje ngiyalenga sithe esinye awuboni yini ukuthi thina silenga njengoba kusifanele nalo nakenzanga sona simdefend uJesu bese sithi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho asisho ukuthi inkosi Jesu ungikhumbule embusweni wakho wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise mawuyithatha le phrase mhlamba sivuye nami ngazinqiniseka kanti mhlambe ngikhuluma manje uLuka 20 bani 23 fanele uLuka 23 amazwi ayisikhombisa eBhayibheli esiphambanweni yawakhumbula verse 42 Luka 23 verse 42 sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufikile embusweni wakho mawuyilalela lento ukhona yini umuntu onombuso engeyona inkosi so wavuma uRoma 10 lo engamazi wathi Jesu ngikhumbule embusweni wakho wavuma ukuthi uJesu uyinkosi hawu yabona uRoma 10 ulula kanjani ula sathi selelesi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho amandla kaRoma 10 verse 9 wathi uJesu namhlanje ayikusasa yikho ngithe izolo engikhuleke nabo lelizwi mabengahamba ebusuku basekhaya ezulwini ngoba usho njengeselelesi usayibona indaba yeselelesi ngamkhohle uRoma 10 verse 9 ukuvulela umnyango wezulu abanye kabamfuna ukumusha Jesu uzongikhumbule nxa usufike embusweni wakho wathi uJesu namhlanje ayikusasa uRoma 10 verse 9 uthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi selelesi savuma ukuthi uyakholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa wabafileyo uyakusindiswa yazi ukuthi uRoma 10 verse 9 mangikuthandazisela uhlanganisa inqwaba yamavesi ufake uverse 13 uthi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bawusindiswa uRoma 10 mawulalela ngithini Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wavusa kwabafileyo sengithatha uverse 13 indirect ungawunakile ngiyakhuleka Nkosi egameni lakho ukuthi ungisindise usuwenza uverse 13 uthi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa mangiqhubeke emva kuba ngithe usathana ngimfuni bese ngithi ngilondoloze angikushilo ngilondoloze Nkosi uzungivusa ngomhla wokuphela mawufunda uJohane 6 verse 44
uthi uJesu akekho zakimi engadonswe ubaba mina ngiyomvusa ngomhla wokuphela. Yabona ukuthi ngihlanganisa amavesi awu4. Ngiyengizwe abanye befisa hayi mina sengimthandazisile uRoma 10 verse 9. Asimthandazisanga ngokufana. Mina ngifaka inqwaba yamavesi la uNkulunkulu uyalizwa izwi lakhe. Nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu. Ngesikhathi uthi uJesu Kristu uyinkosi kukhazimula uyise, kukhazimula ubaba, ekhazimula. So indaba ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ihamba indlela ende. Uthi ushaya imoya wenza yonke into avela kujabula uNkulunkulu ubaba ezulwini. Ngazi ngajabula ngalomuntu oncoma indodana yami. Ngakho ke ngivala ngo-Isaiah 45 othi phendukelani kimi nisindiswe nonke nina amajukujuku omhlaba ngokuba nginguNkulunkulu akakho munye. Ngizifungile mina kuphumilizwe emlonyeni wami ngokulunga aliyukubuyela lokuthi kimina ayoguqa onke amadolo nezilimi zonke ziyofunga ngokube bonke abayokhuleka egameni lenkosi. Verse 13 kaRoma 10 bayakusindiswa. Asikhuleke. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngale nkonzo yokuguqa. Akekho ke uyozilandulela sonke sizwile. Baba siphambi kobuso bakho siyaguqa nangaso lesi sikhathi. Sikubonga uNkulunkulu wethu ngomusa wakho sinikeze wona ngoba wena wethu uNkulunkulu okufanele sikhothame simguqele. Asinayo omunye singamguqela wena wedwa. Siyacela ke uNkulunkulu wethu ukuthi usisize sikwazi ukuyenza lento ngoba kuba khona lento sisenyameni siyajwayela. Sisizeke uNkulunkulu wethu sifunde isingene singayenzi ngokubonela siyenze ngoba sikudumisa sikukhothamela. Sisizeke Nkosi ubusise lona loyo ozwile sipha amandla okulenza leli zwi lokukhothama. Siyabonga egameni lika Jesu ophilayo. Dumo lonke Nkosi silinikeza wena nangaso lesi sikhathi. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Niyabona senisize nami futhi mina lo sengiqala ngiyakhuleka ngisaguqile. Bahle. Bajatulisa ukuthi nami sengikhulekile akuguqile.